Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethu lazona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli imbukela inazi ezinohlonze kusihlwa nje. We did have shooting in Seawinds yesterday, and there's also a lot of shooting going on in Steenberg. So it is spilling over into the surrounding areas, unfortunately. Abalisa abane badutshulwe bashona endaweni eyimjondolo e-Overcome Heights eMuizenberg eKapa. Idumbu zabo zitholwe zidindilize eduze nomgwaqo. Maningi ama-documents alimele. Yabona nje abantwana labo basuke bebhalela ama-LRB abo, alimele amaphepha abo. Sekumele kuqalwe kabusha lawo ma-application. Iphini likangqongqoshe womnyango wezasekhaya lithi mkhulu umonakalo odalekile ngenxa yomlilo ongqongqise amahhovisi alomnyango eGermiston ekuruleni. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape isichithile isicelo sabathathu abalahlwa icala lokuthumba nokushushumbisa intombazanyana uJoshlyn Smith njengoba bebefuna ukwedlulisa isinqumo kanye nesigwebo sabo sikaDilikajele. Mbukeli sikubingelele sikamukele indaba yenza kusihlwa enizethulela unoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabangane lemhlophe qwa. Ake sibheke mbukeli ukuthi namhlanje ngabe sikuphathele ziphi. Ikhansela lewadi endaweni eyihlanganisa iSeawinds kanye neOvercome Heights eMuizenberg selizwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwezigameko zobugebengu obunodlame kanye namaqembu emgulukudu. Lokhu kuza ngemva kokuthi abalisa abane bedutshulwe bashona endaweni eyimjondolo eOvercome Heights eMuizenberg eKapa. Amaphoyisa athi nakuba imbangela yalesi sigameko ingaziwa, kodwa ngeke akuphiki ukuthi lesi sigameko siyamaniseka nodlame lwamaqembu eyigelekeqe. Kubikwa ukuthi izisulu eziphangalele beziphakathi kweminyaka engama-20 kuya kwengama-37 ubudala, kanti izidumbu zazo zitholakale zidindilizile eceleni komgwaqo. Abaphenyi abangaphansi kophiko olubhekela amacala abandakanya amaqembu emgulukudu basebenza ngokuzikhandla ukuphenya ngembangela yalesigameko. Nokho-ke kunokukhathazeka njengoba seziyinsakavukela umchilo kwesidwaba izigameko zokudutshulwa kwabantu esifundazweni iWestern Cape. We've got gang infighting. We have one gang, the Junkie Funky gang, and what's happened is one of them has gotten out of prison and they're actually trying to form another gang. So we have a lot of it is concentrated in Overcome Heights. We did have shooting in Seawinds yesterday, and there's also a lot of shooting going on in Steenberg. So it is spilling over into the surrounding areas, unfortunately. Kusenjalo kulindeleke ukuthi ludutshwe kule ndawo uphiko lulwa namacala abandakanya amaqembu emgulukudu. It's not going to blow over very quickly. This is unfortunately the start of something that is going to really escalate, and we need all services on the ground. This is urgent and this is serious. AbakwaSidlodlo banxusa noma ngabe ubani ongase abe nolwazi kumbe umkhondo wabenzi bobubi ukuthi awuhlabe awulawule. Iphini likangqongqoshe wezasekhaya uNjabulo Nzuza uthi mningi kakhulu umonakalo wenzeke izolo ngesikhathi sakho somnyango sinqonqiswa umlilo eGermiston. uNzuza uthi umnyango awuzange uhlale usonge izandla okwamanina uqoqe izinsiza zawo ezifaka phakathi amaloli angoma hamba nendlwana ukuze umsebenzi uqhubeke abantu bahlinzekwe ngeyidingo. Lisaleli mabheketwane kanje ihhovisi lomnyango wezasekhaya eGermiston ngemva kokuqubuka komlilo okusolwa ukuthuthungelwe yilabo abebengeneme ngokukhishwa endlini abebehlala kuzona bude buduze nalesakhiwo bagcina bezobhodlela kuso sasha sangqonqa. Iphini likangqongqoshe womnyango wezasekhaya uNjabulo Nzuza uthi mkhulu umonakalo wenzekile izolo. Maningi ama-documents alimele. Yabona nje abantwana labo basuke bebhalela ama-LRB abo, alimele amaphepha abo. Sekumele kuqalwe kabusha lawo ma-application. Labo bantwana labo balimele. Abanye babantu labo bekumele befike izolo bazo-applyela umsebenzi ngonxa yokuthi nabe bedinga ama-ID sebelimele. Umuntu obekumele ayovula i-account izolo ahamba ayoyisubmit emsebenzini ulimele. uNzuza uthi nakuba ihhovisi labo belilanguka amalanga bizolo kodwa namhlanje bavuke bayithintitha bakhipha amaloli abo angomahamba nendlwana abantu bakwazi ukuthola idingo. Abantu abebezohlinzekwa ngosizo bathi nakuba engaqalanga kahle izinto ekseni kodwa usizo balitholile eminyangweni futhi bayabonga. Nanso isystem ke isiyenza lento yayo. Yo ban system down or what offline kodwa khona kunjalo kuno down ban. So ngaphoqa ke mina ukuthi ngenze ngesystem le ukungenzi ngomanual ngoba umanual uzongihlupha. Bangiphathe kahle la noma kube nalokho nje kodwa ke sibonga njengoba sitholile nakho
Siyabonga. Amaphoyisa athi kunababili abakhalele ngamasongo kaSigonyela ngesigameko sayizolo kanti nabantu bebebonakala begugumba neimpahla zabo bezama ukuthola indawo la bezofihla khona ikhanda. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Eindabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ukuthuthukiswa kwengqalazizinda yamanzi akumele kube yinto eshawa indiva kodwa kumele kube yinto eseqhulwini ukuthuthukisa elakuleli. uRamaphosa ubethula inkulumo engqungqutheleni yotshalomali lwamanzi yeinsuku ezintathu yase-Afrika ebanjelwe eKapa. Ikhwelo lokusingatha lenkomfa liqale kwiminyaka yesithoba edlulileyo kwaye ngoku kuvela iziqhamo zalonkqubo ukuze kunyuswe izinga lokwakha iziseko ezingundoqo zamanzi. Umongameli Ramaphosa usungule ibhunga lamazwe ngamazwe ehlabathini eliza kuqwalasela ukuba kuxhaswe lenkqubo. uRamaphosa uthi uza kusebenzisa isikhundla soMzantsi Afrika sobumongameli kumazwe eG20 ukuze kukhawulelwane nale ngxaki. It will also mobilize the leadership, the capital and also innovation that is required to transform water from a crisis sector into an opportunity sector. Kukhona ikhwelo lokuba amazwe ase-Afrika asebenzisane ngophuhliso. This summit provides a unique platform to showcase bankable, climate-resilient projects from across Africa. This is a program that aims to ensure that innovation, enterprise and local ambition fuel our journey to a new future of prosperity. We are building a political and economic position which will open doors. I-African Development Bank ithi iza kunyusa inkxaso-mali kule minyaka izayo kwiindaba ze-SABC. Dingubulelani Philip eKapa. I-ANC ihlela ukwandisa isibalo samaqembu azongena kuhulumeni wobumbano. Lo mzamo wayo awukuthola ukwesekwa ngamaqembu athile ngaphakathi ku-GNU. Ngokunjalo nalawo angeyona ingxenye yohulumeni wobumbano anembandela yawo ebukeka ingelula ayibekele i-ANC. The NEC resolved to reset the GNU and mandated the officials to engage with current GNU partners to broaden participation, strengthen the functioning of the GNU and give full effect to the statement of intent. I-DA ongelinye lamaqembu aqamile ku-GNU ayihambisani nesincomo esiphume emhlanganweni we-ANC sokwandiswa kwamaqembu kuhulumeni wobumbano. Inombono ukuthi aqinise ukuxhumana nokubambisana kumaqembu ayishumi akhona ngaphakathi ku-GNU. I think that there should be rather more energy and focus spent on improving the relations amongst parties within the GNU, particularly on how you find ways to consult, how you deal with conflict management and dispute resolution mechanism. I-MK Party okuyilona qembu elikhulu eliphikisayo eParliament ibona sengathi i-ANC izama nje ukulawula i-DA ngesiphakamiso sayo sokufuna ukwandisa amaqembu e-GNU. They wouldn't have the lever to engage MK because they know very well what the response would be. So more than anything else, it's just a gimmick, it's a scare tactic to scare the DA. I-EFF ayigudluki kumbandela wayo ukuthi uma beyifuna kuhulumeni wobumbano kufanele kukhishwe ngaphandle i-DA kanye ne-FF+. It's for the DA to decide whether they want to walk out of the GNU or not. But our stance is very clear. We can't go into coalition with the DA. I-Action SA eyasenqaba isimemo se-ANC eqaleni isijikile njengoba isinembandela yayo eyifunayo ukuze isihlanganise ne-GNU. If you're not prepared to reduce the size of this cabinet, please don't come and talk to us because Action SA has been really vocal on this issue. I-ANC kulindeleke ukuthi ibhunge nawo wonke amaqembu emzameni wayo wokwandiswa kwe-GNU. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape isichithile isicelo sabathathu abalahlwa yicala lokuthumba nokushushumbisa intombazanyana uJocelyn Smith njengoba bebefuna ukwedlulisa isinqumo kanye nesigwebo sabo sikadilika jele. Ijaji uNathan Erasmus uthe ayikho enye inkantolo engafinyelela esinqumweni sehlukile ngaphandle kokubathola benecala lokuthumba nokushushumbisa uJocelyn Smith
Uthe abehluleli bavuma izicelo ezifuzelezi uma bekhathazeke ngokuthi elinye ijaji linganquma ngendlela ehlukile. Insofar as it relates to the sentence, it is clear that it can never be said that a sentence of life imprisonment, in particular on count 1, on the human trafficking of a child, where life imprisonment is imposed, where persons have shown no remorse, would be shockingly inappropriate. Kusenjalo Erasmus utshele inkantolo ukuthi Lorraine Lombard nowabe ngumsolwa kodwa waphenduka ufakazi wombuso wethula ubufakazi obuqotho futhi nobuneqiniso ingakho inkantolo ingeke imjezise. If courts do not approach the whole system of Section 204 seriously and too lightly refuse to grant indemnity that was promised to a witness, that might also undermine the criminal justice system in itself. Jocelyn Smith wagcina ukubonakala emjondolo yaseMiddle Pause eSaldanha Bay kontolanja wanyakene kanti kuze kube imanje akwaziwa ukuthi washo naphi. Mbukeli okumanje sathi qhu $8 kanti mangabe sibuya sokuphathela uWT. We received information from a member of the public that there was a man that was murdered. Uzovela enkantolo yemantshi yase-Emelo eMpumalanga kusasa owesifazane oneminyaka engu-33 osolwa ngokugwaza abulala isoka lakhe. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi abalisa abane abadutshulwe bashona endaweni eyimjondolo e-Overcome Heights eMuizenberg eKapa idumbu zabo zitholwe zidindilize eduze nomgwaqo. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba zikhona ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Mbukeli sithanda ukwexwayisa abanenhliziyo eyisheshe zizwele ngalombiko landelayo. Amaphoyisa aseMpumalanga aphenya isigameko sokubulala ngemva kokutholakala kwesidumbu esicwiwe sowesilisa obeneminyaka engu-37 okusolwa ukuthi ugwazwe intombi yakhe eneminyaka engu-33. She must feel the pain that my brother felt. Kukholakala ukuthi kube nokungaboni ngasolinye phakathi komsolwa oneminyaka engu-30 nomufi njengoba befuna ukuzikhipha nabangani bakhe kusolwa ukuthi lo wesifazane ubese egwaza isoka lakhe izikhawu eziningana waphinde wazama ukushisa izitho zomzimba zikamufi. Sithole umbiko ngelicingo ukuthi kukhona umuntu lo bulewe kule ndzawo uma amaphoyisa afika babeseke bathola titho temtimba wakhe lo bobonakala ukuthi ujutshwe ngilomsolwa kuya ngetinsolo kubese ke kuboshwa lo msolwa umuntu wesifazane una 33 weminyaka umhlukunyetwa yena una 37 weminyaka sivulela icala lokubulala kanye nokuhlelekisa kulungiswa noma defeating the ends of justice. Umphakathi usashaqekile namanje kanti sekuvele nokuthi lezi thandani bezihlezi zinokungazwani. Ngalendlela kwenzeke ngashaqekile sewumphakathi ukuthi usithatha isibindi esingakasokulimaza umuntu wesilisa. Why kunyanga yabantu besifazane umthetho against abantu besilisa but yena uyakhona break up umthetho through inyanga yabantu besifazane. Kulindeleke ukuba umsolwa avele enkantolo yemantshi yase-Emelo kusasa. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uGhosiye Ntsura Mokgopa ukhombise okukhulu ukuzethemba ngokuthi elakuleli angeke nakancane libe nohlelo lokucisha ngogesi kuze kuphela ubusika kuze kungene nehlobo. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela UGhosiye Ntsura Mokgopa ushayele ihlombe inqubekela phambili eyenzeka ezikhungweni ze-Eskom ukusiza elakuleli ligwema uhlelo lokucisha konga ugesi ngobusika. We are within touching distance of resolving load shedding. I'll come back. I'm sure the rest of the country wants to hear me to say load shedding is fully behind us. I can tell you us very, very close to that. We'll be the first ones to share that with you. Uthi kunobufakazi ke bokuthi lolu hlelo lukhombisa ukuthela izithelo.
When we ban diesel, we are meant to ban it because the system is under strain. And I'm further saying to the whole country that the system has recovered. You can see the EAF. And in fact, there are periods in the week where we have to put the machines in cold reserve. Ungqongqoshe uthe okuphuthumayo manje ukubhekana nokumba eqolo kwenteko yogesi kanye nokuqeda nje ngohlelo lokucisha konga ugesi. What is the reward we want to give to the country is to ensure that the lights are on one, is to ensure that the Eskom gets back to profitability because we owe the country that. The third one is to make sure that this electricity is affordable. Imeya yaseGoli uDada Morero uqeda unyaka wokuqala ekulesi sikhundla ngemva kokuthatha intambo kuKabelo Gwamanda ngemva kokuthi esula esikhundleni. uMorero ube nengxoxo nophiko lweindaba zeSABC waqhamisa izinto ezimqoka ezizuzwe yilomkhandlu dolobha kanjalo ke nezinselele ezilikhungethe. In this financial year we are able to put some money in terms of our pipe replacement program. Secondly, we are refurbishing 25 reservoirs, water reservoirs, which are in a very bad state. You know, some of them are more than 50 years old. They've been damaged. They need to be refurbished. We are also commissioning new that we're almost completing. I think the next month or so we'll be completing the Brixton Reservoir and Tower, which will then help us in terms of the water issue. We have had an explosion of Lillian Goy some 2-3 years ago. We are concluding it. There were contractual issues. Eventually, the program is on track. By end of the month, we'll be unveiling the first phase, which is where the explosion happened. And by the next 3-4 months, we'll then do the second phase, which will give us a complete street of Lillian Goy. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uthi ilokhu iyinselele eqhubekayo impi yokulingana ngobulili eningizimu Afrika. uMashatile usho kanje ngesikhathi kuvulwa iPhalamende labesifazane iP20. Uthokodidiza uthi likhulu iqhaza elibanjwe abantu besifazane emphakathini hayi manje kuphela kodwa naseminyakeni eminingi edlule okubala nangesikhathi sobandlululo. It is these women in 1954 in our country who were able to work across political lines, religious and class, and said we will form the Federation of South African Women as a vehicle that will enable us to advance our freedom. uMashatile uthi kusekuningi okumele kwenziwe ukuhamba ezinyathelweni zabesifazane bango-1956. We recognize the efforts women have made since the early 20th century towards achieving gender equality in South Africa. The Freedom Charter, which was adopted on June 26, 1955, explicitly addresses the creation of an equal society. Ngqongqoshe zabesifazane uzokalisa ukukhathazeka ngohlelo lokubuyiselwa komhlaba ezweni uthi lolu hlelo liyaqhubeka nokuvuna amadoda kuphela. Land tenure systems continue to privilege men while women access to productive assets, land, credit and technology is curtailed by both patriarchal norms and state policies that disregard gendered realities. For far too long, violence against women and girls has remained pervasive. Izinqumo ezithathwe ePhalamende labesifazane kulindele ukuthi zibe ingxenye zethulo zomhlangano weG20 ozobanjelwa eNingizimu Afrika ngasekupheleni kwalonyaka. Mihlanu imidlalo yeBetway Premiership ezoqala maduze nje magamanxa nje ihora lesikhombisa. Amehlo athe njo kuKaizer Chiefs njengoba izobidlala nePolokwane City. Abafana basePhefeni bawuqale kahle umqhudelwano njengoba benqobe ngamagoli amabili eqandeni emidlalweni wabo oqala weBetway Premiership abawudlale neStellenbosch. Umbuzo uthi ngabe labafana bokuthula noxolo osekuneminyaka izinto zibaphika kuleague nabahluleke ukungena ohlwini lamaqembu ayisishiyagalombili aphezulu ngesizini edlule bazokwazi yini ukuqhubeka nokunqoba imidlalo elandelayo yeBetway Premiership. Barnes once more. Header cleared off the line. iGolden Arrows izodlala neRichards Bay
Magesi bhekane neStellenbosch, Sekhukhune United sizodlala neTS Galaxy okuyiqembu elisemsileni njengamanje. Zajmovic! Flag stays down. Durban City efikayo kulomqhudelwano nesendaweni yesithathu njengamanje kulokho izokatulisana neChippa United. Lemidlalo izoqala manje nje magamanxa leli ihora esigilo. Kusenjalo kukhona abalandeli beOrlando Pirates asebezwakalise ukungagculiseki ngomqeqeshi waleli qembu uAbdeslam Wadu ngemva kokuthi ezimnyama ziguqiswe emidlalweni emibili yokuqala yesizini. Umqeqeshi lomusha weOrlando Pirates Abdeslam Wadu uhlangene netimbila titfusa ngesikhathi avakashelwa Sekhukhune United evekini lelengcile eOrlando kanti nayitolo ibusuku kube ngathi kuhusha umoya kanti yena ufele thayela ngesikhathi avakashela iMarumo Gallants eBloemfontein. We are going to analyze the game and to see what's going wrong, especially in the second half. Evekini lelengcile lo mqeqeshi Wadu wethembise balandzeli beOrlando Pirates ukuthi utawuchubeka nelicembu la Jose Rivero. It could be stupid if we come here and we want to change everything. It's not my idea. Akahlale emagameni akhe lo mqeqeshi njengoba kubonakala tinguquko letinyenti ngesikhathi Orlando Pirates lifolene etulu nesikhukhune evikini lelengcile kanjalo nayitolo ebusuku eBloemfontein. Lokumangalise kakhulu balandzeli ukuthi sihlabani saleli cembu Relebohile Mofokeng bekahleti ngephandle etinkhundleni tekuxhumana balandzeli bakhuluma imvo labayifunako nje labanye bathi akakhonjwe indlela kanti kukhona labathi akachubeke abe ngumqeqeshi waleli cembu lelidla letimnyama ingabe itawutala ngomoni. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba teSABC eJozi. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulwa kwaMsimanga. Kwase kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi liyaqhubeka nokubalela engxenyeni kezingapha ngasentshonalanga abemancane nje lamathuba emvula ezingaphelezela ukuduma mongena enkabeni ikakhulukazi lapha kweLaseFreyistata kuyongena phansi lapha ikakhulukazi ke Eastern Cape nokusondela lapha koMatatiyela koUnderberg ngale kwaloko KwaZulu-Natal lingabalela nje ukunyukela njalo uyongena nje eGauteng sisaqwathile kanjalo naseMpumalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ke ayaqhubeka lamathuba ikakhulukazi ke engxenyeni yaseMpumalanga eNorthern Cape uyongena kweLaseFreyistata ngaseningizimu sondela ikakhulukazi ngaseningizimu KwaZulu-Natal kanjalo naphansi lapha Eastern Cape singalindela ukuthi kube umkhemezelo okanye umkizo mongena lapha koPlettenberg kanjalo nakoGqeberha sisho sithi ke into ezothanda ukusixaka nje kusasa kuseni kusempondo zankomo inkungu kakhulukazi ke maphakathi nase-Eastern Cape uyongena KwaZulu-Natal ingathanda ukuba isiphazamiso kakhulu ke kubashayeli uyongena lapha eMpumalanga nasengxenyeni ke ezingasenyakatho sisho sithi entshonalanga qhubeka nje nokuthi sikazi ngamafu ngisho ngithi ke iSouth African Weather Service iyasikhipha nje isixwayiso esingathanda ukuthi ke siphephethisa umlilo ikakhulukazi engxenyeni ke esenyakatho Mpumalanga nalapha eNorthern Cape ngale kwaloko masibheka amazinga phansi ebusuku namhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo kuyabanda nje engxenyeni esentshonalanga uKalvin koSutherland amazinga ngaphansi kweqanda siye siyongena lapha Eastern Cape kuthi kubanda ngokuphakathi kodwa mongena lapha koBhekville koMnambithi kubande futhi eqoqo koBethlehem kanjalo naseHarrismith eNtabazo uyongena eMpumalanga lithande nje ukuba phakathi ngisho ngithi ke ngophamo enhlamvelanga ngivumele ngithi eGauteng naseMpumalanga ngathanda nje ukuba phakathi lithi ukufudumala mongena koNorth West kanjalo nalapho koPolokwane uyongena phansi KwaZulu-Natal ngisho ngenamahloni ukuthi ke zonke indawo lobe elifudumele kamnandi phansi eSouthern Cape lithanda ukuba phakathi uyongena koBuffalo wesibe phakathi lithi ukufudumala kodwa mongena kwaPhindini obheka mongena lapha eKapa lingathanda nje ukuthi kubande kancane ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo enobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.